Okay, sicela sihlale phansi sikhulumeni. Ukhuluma ngani? No, sokuchazela ukuthi size ngani la ekhaya ukuze Mina problem mina yawe yabona sihlale phansi. ngene bafo hamba nohlelo uthini manje ngengrude namakhamera hamba nalomfana lo mfana akazi umsikhumi Mina anasema nje ngumfana kwena mina. Ngumfana Ngqongo zami. unokhile bafo kodwa bingelelanga la No, angithi kusheshe na amakhamera yapi ngingavumeli Abeyaya amakhamera. No, Uthangeze njalo lamasimba uthi umhlangana lapho Amasiko lo wenza ngakho. Angithi njengoba umchaphaza ngoba uyazi Ngoba ngumbiza ngumfana, wathi ngibiza ngumfana. njengoba ufuna umhlanganyela. Ummemele wena vele uthanda uveleke. Ngicela ukuthi ngichaze ukuthi size ngani bafu. Ngisheshe Asihliseni umoya, asizile kapha. Yo bethwe nani busy Hayi lalela mfethu thina singene lapho kodwa ngeke ukwazi ukudlala uBetway unemali yomuntu. Yabo? imali yomuntu bafo ngikhuluma ngani phela Ibanga ngicela ukuchaza. Wamnike imali. Ayicupha kanjani njengoba echaza umfethu ukuthi ilokhu njana uyithathe kumlungu iTV. Ayicupha kanjani? Ayicupha kanjani iphuma kumlungu azafika neveni yomlungu. Wambona umlungu yena. akho mali yakho uzoyithola la suka lezi khuluma zakho mali uzoyithola Okay. Vele udose futhi yabona dosani Dose futhi manje. Baba. Hayi bongeke imali angifuna. Ngiyabona ngiyabona nje. Mina ngumuntu mfethu ora. Mfowethu ngisho sakhuluma umele nomjide endlini wena mfethu ungayithatha uzozonga ayikho leyo nto ngeke sithi ayimanga mfethu lalela la sicela ungayingeni into ongahlangani nayo uhlangene wena ungahlangene mfowethu wena uhlangana nakho wena uyathenga Okay bangishishumi wena wathi ngisive nani wena Khumani. angithi awukazi ukuthenga TV wena Kodwa mhlangene bese. wena uhlangana uhlangana imake lo uhlanganaphi uhlangana mfowethu hlala endlini eyodwa Umfowethu lalela unhlanganaphi the time wenza ideal sengibuza wena lapho wena imake yamuzwa ukuthi wena mfowethu uhlangana ukhuluma nawe mina ngingena ngoba umfethu ufile ngazuthi akekho safe kunini and niyamthreaten wena usafe wena kanjani shosho usho ukuthi wena usabi nje ukuthi mina ngisabi mina angitshela nobabili Kuloko nobabili hayi noma ngathi webona futhi abayeke hayi khona manje masabisi wangenza mfowethu ayena sabese hayi ngiyatshela usama mfowethu nangu umuntu lalela mfethu Asi nyalwa nje angithi nyalwa Ani amasimba nina wena akekho khomba umuntu wena musu kumkhomba lo Umkhomba ndani wena kade ngikukhuzana into yokukhomba Fika nizosibizwa amadoda endlini. ayikho lokho musu ukukhulumela leyo nyongo wena Shut the fuck wena Shut the fuck ngongekho ayikho lo
Uzobe kichive ubona ichive. Unayichive emotional vele isiqavunile awona dulo okay so hlangana umuntu ake wena uyazi phela wena kodwa so hlangana hayi kwani wena ngiphuzi nawe okay manje lifeke kwenza umuntu manje ke bafeke besicela ukuthi kube ukuthi umfowethu imali yakhe phela kumele ibuye angithi 4000 iTV wanika isebenza mana mfowethu lena sesikhokhe ngayo thina ngoba sithi sizokhokhela lo mbhemi lo wokulungisa ibhathini kodwa isivumelwano esini sasithi sasithi u4 and then pom angithi wena uthe u3 nje cha ngithi bese ngisho ukuthi u3 ngoba phela nele data uyazi kwemali lapha uyazi sekutshelile awumancane imake wemphela sivale inkulumo yakho mfana leli 1000 ekushoyo alisebenzi you understand hayi idole part isivumelwano sakho nomfowethu wena fana nokuthi manje usuya spray ngani into esingulubekisa okay yazi asenze njani ke mfethu senze into enje sicela ukuthini ubuyisele umfethu TV yakhe naye abuyisa imali yami phela wena usungile TV uyibona iTV ba 1000 daily ima ngilalele phela angithi ima wemfethu unike TV angithi izombuyisela TV umfethu uzothi mayilungisa iTV yadayisa iTV ngo4000 manje sethatha u3000 kuyisela i1000 wena yazwakala la yakhuluma phela kushuthi kubani kumele aqhume phakathi kwenu nobabili lo muntu esengikulumo lesayo hayi indaba enkulumo wena ngangazuthi wena mfethu awufilile la wona afunda siyaqala ibitharana nobalewe wiphinga kanjani wiphinga lo ungayithanga le TV mfethu ngifuna i-right nomntu ayithatha kumele ngiyilungise ngidinga fucking money I need my fucking money ngizongena la ngizongena la awuna-better guard la wemfethu okay ima mfethu hlala phansi sengibuza wena ukuthi labantu ozengapha zakusiza ngani imake wemfethu imake mfethu yazi asenze njani sicela ukuthi umnike iTV yakhe udakiwe angizanga akona sesikhathele phela madoda hayi mafethu ngeke sithi masukuma nesukuma ngiyakubona neminyaka kanjani ayikho lento enishoyo namandla phela kamaningi ayikho lento enishoyo ungafi izinto la nje hayi vele ayikho lento asimnweni phela nini madoda kanjani hayi kahle siyamtshela webagaza sisekho lesakhe hayi ma socela sesiyafika kuTV usha ima yakho TV yakhe ukhomba bro eba sing man kwani wena hayi buningeni no Max no abantu pese yawa tempeza wa TV yami Pega, sayifuna lo TV. Hayi, manje sayifuna lo TV. Okay, sayifuna lo TV. hayi phela mfulalela mfethu
thina senza ngenye indlela Hayi siseme. ebuhlungu. Okay. Understand? Kodwa becela usibonele lapho ukuthi Mfethu ungidlulise mfethu ungidlulise lo. Ungasangena wena. Yima mfethu buyele emuva lebhodlela. Buyele mfethu